Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwe enduduzo esikhundleni zokuxhumana emva kwesiphithi sengozi esehlele umrapper uBig Zulu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Basale beshaqekile abantu esikhundleni zokuxhumana emva kokuvela kwendaba ezivezwe isitebele somculo iNkabi Records ukuthi umculi umrapper ngomunye wabanikazi bale nkampani uBig Zulu ube kuyisiphithi sengozi eMonti izolo kusihla. Imbangela yengozi akwazi ukuthi ngabe kube yini imonto ilimale kanzima yize noma kungaziwa imbangela yengozi. Lezi ndaba azivele ezikhundleni zokuxhumana ezivezwe iNkabi Records bathe bacela abantu bebaphe imkhuleko emva kwesiphithi sengozi esehlele omunye oyilunga labo yena uBig Zulu. Abantu babe sebephoseka beyama comment section beyofisela uBig Zulu okululama okusheshayo. uSipho Dlamini uthe ngobhadlane lenkosi wabe sefaka ama emoji akhalayo. uSinempilo uthe hawu kade kuxola manje sekuBig Zulu wabe sefaka ama emoji athwele izandla ekhanda. uDumile kubona uthe hawu ubhadlane madoda kwakubi alulame bo lidlala indima enkulu emculweni. ubhadlane wabe sefaka ama emoji akhala. uSandile Nhlakanipho Msomo uthe sengathi ngalulama uBig Zulu umfana unomuthi omubi kodwa yeri sungaze ubulale inkabi. uMasengwayo Sothondo uthe maye lulama ndoda bangcono ubuye emsebenzini. uMakhosazana Ntuli uthe simfisela ukululama okusheshayo. uLindani Mdlulu uthe awu Zulu mfowethu buya uqine kulakuqala. bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina nje ntathala YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.